kusho ukuthi wena Ntuthuko yonke lento eyenze kumina akuyenziswe mhlawumbe ileyo video leyo lesase yaza wabenza lento eyenzile kumina Bekumele. Ngobani? Ungizwisa ubuhlungu. Hayi kanjani ngoba ayikho into ebengakwenzeli yona. Ayikho. Umuntu mengase kuthiwa ufike walala nawe ayolala nomunye umuntu akuzwisa ubuhlungu wena lo muntu. Kuyangizwisa ubuhlungu. So indawo uphikisa abantu Ntuthuko ubuhlungu. Kodwa manje mangaze yenzeke kanjena ke lento ayenzile ukushawa omunye umuntu uhamba ushayisa omunye umuntu ungangizwisa ngayo kubuhlungu ngaphandle kwaleyo ndlela leyo usuyenze ngayo wena usebenzisa inkomo eyodwa yephi kanti ukwenzileni cha sengiyasho ukuthi mawukuthi uyena yileyo ya video leyo bengeke mhlawumbe angizwisa omunye ubuhlungu ngalendlela leyo ukuthi hayi lokho akwenzile mina angizange ubuhlungu kuwo wonke amandla lawo esenganike kuwena isikhathi sami nayo yonke into yami yangazi ukuthi ngumuntu operformayo kodwa ngenza make sure ukuthi kumele ngihlezi ngibe lapho kuwena insuku zonke insuku zonke Ngibine ngibingelele ngithathe lethuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV on another episode of Isongeso. Ayi Nkosi yami. Yabo nje leyo nto iyangistressa kakhulu ngoba abantu izinto abazenzayo la ngaphandle ziyathusa bafethu kodwa ke siyazi ke Black Life ukuthi ngisho into ethusa kanjani thina mase sifikile sifike sesigalelekile kufanele kuphoqa ukuthi silungise isimo ngoba thina solungisa ayikho enye into esizele la mina ke ngumlangeni uMagasela namhlanje ke ngikhona usesengihamba naye uyena ozobe ngichazela ukuthi as Black Life TV usibhaleleni ufuna simsize ngani sabona sithando njani Ngiyaphila sisunjani Ngiyaphila mlangeni Magasela nje bathe sengishilo from Black Life TV ubhalelile uhlelo ngicela bandla qala ubingelele umbukeli bese uyasitshela ukuthi yini ufisa ukuthi sikusize ngayo as Black Life Okay sisi ngiyabonga ithuba sanibonani babukele emakhaya igama lami nguNeliswa Yes Naliswa ngibhalela ka Black Life TV ukuthi kunento eyenzakile umuntu ngangithandana naye Okay for 3 years uGuys thalalile for lo 3 years lona masefika ekhaya silindele wathi sekukhulumile ukuthi wonke nomndeni ukuthi uyeza uzokhipha amalobolo Sure ngahlala ngalinda kwalungiswa yonke into uloku ngiyemfonela ukuthi ha ukwenzakalani ngibone ngasaqhamuki athi yena hayi uyeza usendleleni emva kwalokho akasaqhamuki sekulungiswe yonke into sekugaywe yonke into akasaqhamuki manje angazi ukuthi igama lalomlisa lo uNtuthuko igama lakhe ngamlinda angasaqhamuka angazi ukuthi kwenzakalani noma khona into engakule kuyena mina engayazi angazi Okay uissue wakho la uthi khona uGayi kade uthanana naye muthanana naye wathembisa ukuthi uzovela ekhaya nalungisa ekhaya wangafika misensana isikhathi singana noGayi bese sino 3 years 3 years so anikaze nibe nenkinga mhlawumbe emva kwalokho nje before athi uzoze ekhaya sike saba nazo inkinga njengawo kamanye relationship ukuthi angiyazi le emenze ukuthi yena agcine sengasafikile ekhaya ukuthi naye yiphi leyo nkinga le emenze ugcinisa ukuthi sonke lesisikhathi aze ayenze into ebhlungu kangaka ukuthi asho ukuthi uyeze ekhaya emva kwalokho ubiza abantu abadala mfethu so emva kwalokho akazi uzama umfonela uzama ukuthola ukuthi hawo manje bro kwenze njani ngazama ukufonela kodwa naye akaze aphulume neqiniso eli right ukuthi nakwenzakalani uthi nje phela manje akaze aphume ngicela kusho ukuthi wayebamba icall uthi wayebamba icall ekubambeni kwakhe icall wathi hayi kwavele kwaye wabanjwa yabo abakhona ubugebengu obukhona wagcina sengasafikile because icingo kalibambanga walibambe sithi uyeze yabo ukuthi hayi ngiyeza sezile sengicabanga ukuthi sezoqhamuka akasaqhamuka ukuthi kwakhona iaccident ke wabe seyaboshwa ke angazi noma waboshwa ngokwenzakalani ngendlela wayesechaza ngayo bala umkholwa wena ngimkholwa mina ikephi relationship yenu njengamanje are you guys still dating or kwenzakalani asajuli nahlukana nahlukaniswa yilokho noma nanivele naba nezinye inkinga after that sahlukaniswa yilokho wadinwa kakhulu ukuthi manje amalobolo angabusafika yes ngibona kwangidinwa kakhulu kodwa mu happy nje naye before athi uzoze ekhaya azovela yebo sasi happy yo kind of difficult so as iBlack Life ufisa sikusize kanjani zama ukuthola uGayi ngizocela ukuthi ngizama ukuthola yena bese yena ozongichazela kahle ukuthi kwenzakalani ukuze kufike la closure yebo hayi ngiyakuzwa ke mina yazi ngiyakuzwa
Lobizwela ke mbukelo Black Life TV uthi usisi wathola uGayi bajola for 3 years. Emva kwalokho uGayi wamthembisa ukuthi uzovela ekhaya. Sebelungisile ke wabiza nomalume kwaba khona nje yabo ukuthi kupheke ngoba kuza abakhongi ayo uGazi angaze ayifike. Kodwa wathi mase zama ukumfonela azange asaphinda amthola emva kwalokho. Am I correct? Yes. Kodwa waqala wamthola ngesikhathi usendleleni emva kwalokho nje du. Azange ke relationship isaqhubeka emva kwalokho. So manje into afisa simsize ngaye as Black Life TV uthi ucela zama ukuthola uGayi ufuna ukwazi ufuna iclosure kahle kahle ukuzama move on naye impilo yakhe azi ukuthi kwenzakalani because kusho silento ihlale ibikulimaza. Usunayo umuntu ozwana naye manje? Yes, sengenaye manje. Kodwa still nje unale trauma ukuthi ish yazi ngacishe ngashada njalo mina. Eyabafana. So sisuthwe na ayikho nje into oyicabangayo esekhanda engenza mhlawumbe ukuthi akushayise isitini kanje. Sisi yabo engachaza mina kuwena nakubabukeli. Ukuxabana kwethu kwakulokhu ukuxabana kodwa sikulungisa indaba yethu. Bengenza sure ukuthi njengomuntu like engimthandayo nami sonke leminyaka sengiyabona ukuthi ngiyakuphi naye. Bengenza sure ukuthi nje abone yonke into ukuthi ngunkosikazi wakhe ngifanele ukuba unkosikazi wakhe. Oh. Yebo. Tick ama box. Yes, uyabona nje bekuthi ke mawukuthi ngiyawasha noma engidinga noma khona la sibambisana khona ngoba sibambisane khona. Mawukuthi manje mhlawumbe khona into ephuthumayo yazi sithana sami akunaka ukudla emsebenzini bengenza sure ukuthi ngiyamlethela nokudla emsebenzini. Ayikho into ade ungayenzi. Bekwanelisa ke kuyo yonke indawo ke nje. Bengineliseka mina. Uhappy. Bengihappy. Okay, awukazi umchithela. Cha ukazi. Okay. Yazi indaba ngibuzele ekuthenini ngoba igama lohlelo lethu isongeso. So ngizama ukuthola ukuthi mhlambe nawe nakho yini ukusola ukuthi kukhona mhlambe irevenge ayezama ukuthi ayilokhuze kuwena ayipheye kuwena njengoba akubambisa udonga nabazali. Kodwa ke asazi asenzeni kanje asimthola ubra bese kubo yena uchazayo ukuthi ngempela kwenzakalani indaba athibambisa udonga emndenini. Ngiyabonga. Izoleke mbukeli-ke nje besho sisi ukuthi ena lukho rongalenza and uGayi memthanda mewathikha wonke ama-boxes ngokubona kwakhe ukuthi kumlungela ukuthi abe unkosikazi kaBhuti. Manje uBhuti mase mkuthembisa ukuthi uzovela ekhaya ambambisa udonga ivele yamxaka lento. So ufuna ukuthola ukuthi ngampela khona yini into mhlawumbe elengayo yena angayazi noma azama ukuthi yabo ayimphinselele kuyena ngayo because igama lohlelo lithi isongeso. So azama ukuthola uBhuti kuzoba yena ozosichazela ukuthi ngempela kwenzakalani kulolu daba. Asambe somlando. Ngiyalibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iso ngeso. Siyandasinda ukuthi Nkosi yami khona laba abakhuliswe kahle. Ungabuyiso kubi ngokubi kodwa ke khona nezinye izinto oyibona nawe ukuthi engeke lo muntu ngeke akacabanganga lento mayenza kumina. Nami ake ngibuyisele ezwe le pain engiyifilile nami ukuthi injani masibhekene nayo. So ke baningi abantu la eminyango uthola ukuthi bahethwa abantu abahlala nabo noma baseduze kwabo. Noma ngenze ukuthi basebenza nabo babonke mhlawumbe semndenini mhlawumbe omakhelwane mase uyeba nokuthi no lalela ngizomhamba mina ngizomhamba. So uBhuti ke ukufika kwakhe simcelile ukuthi asondele nganeno ngesimanga sokuthi sibhalelwe uNeliswa uManxuma akekho right ngento uBhuti into ekwaqondana ukuthi yenzeke kuyena. So ke uzosichazela kabanzi ukuthi uyazi into engikhuluma ngayo. Sabona kunjani? Sabona sesamrat. Ngiyaphila wena? Ngiyaphila nami ngiyaphila. Mina ngumamtolo ngandlela mhlawumbe sokewezwa. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo sakho nekhaba lendawo la usokhona. Igama lami nguNtuthuka isibongo sami ngwasokwazi ngumSwati usokwazi abaSwati. Oh okay. Yeah. Ngisuka khona le kwaMashu eSiyanda. Nase Richmond Farm uzongithola futhi nakhona. Oh okay. Yeah. So ke ungabe uyamazini usisi obizwa ngoNeliswa? uManxuma. Yazi ngithe ngilizwa lelo gama nje ngaphakathi ngimane ngasho ngaphakathi kodwa ukuthi hawo usangifunani lo muntu ngoba phela ngithi sengisukile kuyena. Kanjani manje umazela kuphi nahlangana kuphi? Kwakhona indawo eyayikhona nje umncintiswane ngangizoperforma ngomculo siswami. So kwakhona ngabona intokazi inhle ingichaza ngahamba ngakuyona ngakhuluma nayo ngacela inamba kwabamnandi konke. Sathandana siswami uthando lethu lwajula ngalendlela ukuthi ngaza ngamkhombisa uthando naye wangikhombisa
Okay. ngingazi ukuthi phela mhlawumbe kuyokushintshe yini yabo kwaqhubeka kwaze kwaba u3 years wonke nje siswami Okay. sithandana thola to the point ukuthi kwakhona olunye usuku engangikulona nganginaye shuthi ke senza phela izinto ke phela zabantu abadala Okay. njengendwayelo phela awu ngalolo suku esuka nje kimi eqede nje ukugibela imoto wabe seya kwenye indawo nje eyobumnandi kanti ke ngenhlanhla kukhona umngane wami uzombona hey kusiyami Enjani iza nazo? hayi Mina ngiyithanda ke indaba hayi ngifuna inkinga yami akhuleka nje siswami ngizokutshela nje ngibeka imbaba ukuthi nje wamthola nje enomunye umuntu wesilisa benza yona lento lade ngiqede kuyenza eqeda kusuka kuwe endlini. eqeda kusuka kimi endlini Kanti bafowena wenza kanjani umuntu angeneli? Ngoba phela fanele ubusuthi phela manje ahambe uyolala endlini. siswami Alale nje anabe abe right. ngithi siswami ayikho into ebengingamenzeli yona yonke into ayifunayo imali ngiyamsendela uyazi ukuthi ngiyaphusha kanzima kodwa Yes. ngenza make sure ukuthi kumele ahleze happy ejabule nsuku zonke ayikho into ebengamenzeli yona ngisho nasekhaya ebeyazi ukuthi hayi cha uye lo uye kanye uye Oh bongifihlanga ekhaya. hayi bengafihlanga seswami because bengiserious ngaye Okay. bengiserious ngaye kanti ke angazi ukuthi uyowenza into ebuhlungu kanjena angifuni mhlawumbe ngiyangiphatha kabuhlungu Empilweni yakho nje uzuba mngaka awukazi ozwaqonda nento kanje before beqala kwenze. hayi biqala seswami ukwenza yona Okay. angikaze ngaqondana naye ngoba angikhonzile impela yebo ngiyibhungu yebo zangithanda intombi ngempela kodwa ngithi mangibona yena ngiyasho ukuthi kuphelele ngoba naye ingendlela naye engiphethe ngayo kabi Yes. yabo kanti ke hawu lo sisi inkosi yami Manje mawusubona ngicela ubuyele emuva kancane. yebo. Ungicacisela ukuthi uthi wabona kanjani? Into naye ngase ngiqale ngibona izenzo naye ngendlela enza ngayo No ukuthi ekade eqeda kusuka kuwena nje kanti la iyakhona uyoba matasa. uyoba matasa Ubone kanjani? mina ngezwe ngomnganami umnganami akasoze ngilahlekisa ngaphandle washo ukuthi bafu ngila endaweni yobumnandi Yes. and ngibona umuntu wakho othandana naye ngitshela ukuthi nawe ukhona kanti kukhona umuntu anaye shuthi ngithi hayi othi ngibalandela uthi uma sengibalandela bafa hawu uthi nje wabona elinye igumbi nje methe yabona amana thatha ifoni washaya ividiyo ngoba ushilo ukuthi uma ngikhuluma ngomlomo angiboni ukuthi umngane wami engangithemba Yes. yabo kungcono ngimkhombela ubufakazi ngoba nakhona engitshela efonini bengakholwa kodwa sethe esengisendela ividiyo ngabona ngayibuza intokazi ngathi hawu kukhona u1 no2 no3 waphika ngamkhombisa ividiyo ngathi ubalo still uyaphika Yazi vele ukuthi khona izinto engavunywa ngisho noma sekuthiwa nabufakazi. cha na-ke sisami okay sengiyakukhombisa kuyayibona kuwena inkinga osayisole inganike ukusho ukuthi hayi Akayisolanga. akayisolanga ila ngabona khona kusho ukuthi akekho serious ngami mina kodwa bengiserious ngayo ngaboni wonke lo 3 years lona isikhathi eside yanga Kwase kuqhubeka kwenzakalani ke? Mhlawumbe uke wamshiya wathi hayi ahlukanani noma ikhona nje enye indlela owakhetha ukwenza ngayo izinto. hayi ngaphenduka isilima ngathi hayi yazini okay hayi akusiwena hayi ayikho inkinga asixabene ungixolele ngamana ngamtshela ngathi hayi yazini ngobani yiso ngeso ngathi hayi yazini ngizokulobola ngizofika nje kini ngizoshiya yonke into nje amalobolo lapho ngiyazi Uqeda kusho uqeda ukumbonisa ividiyo noma mhlambe ngelinye ilanga nje. ngelinye ilanga sesiqhubeka phela sesengikhuluma naye yena uyitshela ukuthi yena ungigoqile phela yena sekuphelile impatha ayiboni lutho ngamthembisa ukuthi hayi ngizokulobola seswami yabo ngizofika nje kini wajabula wabatshela kubo ukuthi nje angizofika nami ngifone ngithi hayi nami nje ngiyeza ngizofika So the time kade umthembisa ukuthi uzofika ekhaya la kubo. Benizenza izinto zabantu abadala. Noma bowumzibile. hayi siswami ngifuna nje ungasho selokho ngabona leya video ngangimziba ngangilokho ngikhuluma naye efonini lokho ngithi ngiyeza ngithi ngibhizi ngibambekile hayi ngizofika ngelinye ilanga ngimthembisa ukuthi ngiyeza ngakusasa bese ngilindele nje kubo bonke belindele ukuthi hayi uyeza phela usendleleni hawu
ngaqamba amanga ngathi nje ngisengozini yemoto kwaba khona imoto nje Hawu. yabona nje sabanjwa inkunzi futhi nakhona kwaba kuningi ngakhanda iy'tori ey'ningi nje. Usengozini yemoto Yebo. ubanjwa nenkunzi futhi khona la Yebo sisi wami. kuningi. Kuningi nje sisi wami sengakhanda isitori sokuthi ngifuna azi ukuthi nje ngiphumile kuyena. But uyazi ukuthi kubuhlungu kangakanani sewuzobatshela abazali ukuthi ubhuti wabantu uthe uyeza. Abazali bazibatshela omakhelwane abasemndenini omkhulu bazilungiselele Yebo, ukuthi kube khona indlela enhle Yebo. abazonamukela ngayo ukudla, iphuzo, nje yonke into enhle Yebo, eyenziwayo mekuzocelwa isihlobo esihle. Yebo ngiyakuzwa sisi wami. So awucabanga ukuthi okay umndeni wakhe I'm sure awumthumanga ukuthi athi eqeda kuba nawe aye kwenye indawo. So yini umphanishe ngale ndlela ukuthi kuze kungene nomndeni wakhe? Umndeni uhlangana kuphi? Ukuthi sisi wami ipheni engayizwa yayibuhlungu kakhulu ngoba umngane wami engibhalela okokuqala ngangitsho ukuthi mhlawumbe uyadlala noma uyangithusa. Esengikhombisa ividiyo Okay. ngalelo langa angazi noma kwashintsha angazi i-stress engaba naso. Ngisho uma sengikhuluma naye sengimkhombisa ividiyo ngithi naye phela ividiyo nansi kukanje still uyaphika akaxolisi akazehlisi. Yabo lokho sisami kwakubuhlungu kakhulu ngoba ngendlela engangimthanda ngayo ngisho uma kuthiwa wawusephutheni Yes. mhlawumbe yazoba khona into yazokwazi ukuthi kulungiseke kuxoxeke ngoba phela singabantu ekugcineni ngoba ngendlela engangimthanda ngayo ngisho uma ngoba kumina kwakuyiphutha lakho lokuqala ngoba ngiyasho nami ukuthi mhlawumbe alikho nami mhlawumbe nami kukhona engiseza nalo mhlawumbe nawe uzokwazi ungamukela entweni kanje. Hayi yena akachazi uyaphila. Into eyenzeke kumuphi unyaka le esikhuluma ngayo? He sisi wami sengakhohlwa and nje angisafuni Ukudala ne? angisafuni ngisho nokukhumbula ngoba manje kumane ukubuya zonke lezi zinto lezi yabo ngaphakathi ngoba iyangidla ngoba ngendlela engangimthande ngayo ngangisengimplanele ngisho okuningi okuhle ngayo ukuthi nje ngifuna ukumkhombisa uthando. Manje mayethi usisi asimcelele wena ukuthi usondele nganene kuzokhulunywa. Uzizwa kanjani nje ngaleyo nto leyo? Ngoba ukhona phela. Hayi mina sisi wami angisayifuni into engihlanganisa naye mina sengiyitholele wami umaqondana omusha impilo iyaqhubeka phambili ngoba ukube ebezisolo lo muntu ngabe kwasekuqaleni ngimbambile ngabe wazehlisa. So manje kuyakhombisa ukuthi noma ngingamthola nomunye umuntu uzophinda futhi aphinda kwenze lokho akwenzile. Lapho ibingekho into ayiswele ngangimenzela yonke into ayifunayo ngimthengele yonke into ayifunayo ngimsendele imali yonke into ayifunayo isikhathi ngimnikeze sonke. Yazi bafula angiqhambisi ukuthi lento eyenziwe usisi into e-right angincomi mina. But nani nje niyazidla intombi zabafowethu la and umuntu umshele wazi ukuthi une boyfriend. Uphinde uyongena emgodini wazi kahle ukuthi kungena lo yamjida lo yakulo mgodi lo ungabi nankinga. Yini manje inkinga uyabona ukuthi bangenile kowakho. Yebo sisi wami. Wena usuyamnyanya wena. Inkinga sisi wami ilana ke. Ikuphi inkinga? Asifani singabantu. Akuthi nami uma sengibona le ntombazana hayi sengayifuna sengiya kuyona no. Cha wena ke njengamanje njengoba uthi usunayo umunye umuntu omusha. Yeah. Umthole engakazalale namuntu na. Angisho umthole sengikhona osebuya khona. Yebo sisami vele kunjalo vele umthole sekhona khona kodwa kuthiwa kungcono mangazi into yakho uyakwazi ukuyilungisa iqonde ibe wena ikulalele enze noma yini ngisho uma uthiwa ade umthole enabantu abawu5 kodwa wena uma usukhona uthi mina ngiserious ngawo engabashiya laba bantu abawu5 anake wena wedwa. Ithi ngikutshela something yabona ama females acisha afana kodwa kukhona ukuhluka futhi okuncanyana. If umuntu wesilisa unentombi thina sithanda ukuthi mesenele ngandlela yonke wena owenza ngayo kwi relationship yethu angilaleli ngisho nanomuntu osangibuza igama usikonje uma bani ngimbona kahle lo muntu uzoshela angimnikeze indlela ngoba
ngiphatheke kahle la ngikhona, angifuni kushisa, angifuni uzongikhathaza nomuntu wami, angifuni lutho. Bese kuba khona laba abangeneli isidalo ke nje, abayifundisa bese abancane ukuthi okay, abeneli noma ngisho ungamthengela ibhanoyi, still uzoqoma phezu kwalelo bhanoyi lomthengele lona. So into engizama ukuyi-check-a la yokuthi wena useke wamjolela yini before wahlala nobuhlungu benhliziyo okungenza ukuthi wakuxolela wenze ngazuthi izinto zi-right naqhubeka ne-relationship, kodwa kwaba ukuthi athi noma ngabe kuthiwa uyaxolisa but angeke usaba wedwa enhlizweni yami. Ngicela ukwazi imumva lenu ithini into. Imumva lethu sisami njengoba ngikutshela ukuthi yonke into ibihamba kahle. Wena usitshela ukuthi yonke into ibihamba kahle. Yebo sisami ibihamba kahle. Angazi ngimshithela, angazi ngimenzele lutho. Imali umupha kahle. Njengoba ngikutshela sisami ukuthi yonke into abeyidinga ebeyithola ngisho uma nginayo ngaleso sikhathi, kodwa ngizokwenza make sure ukuthi njengoba uyi-artist nje, ama-artist awasithola isikhathi. Njengoba ngikutshela sisami ukuthi ngingasathatha isikhathi sokunakana namantombazane ngibe ngibhizi ngisebenza. Esokunaka umuntu wakho ubusebenza? Bengisenza. Ubusenza? Bengisenza siswami. Ngikholwe. Ngiyakutshela siswami bengisenza for yena. Uyangishwela. Ingakho njengoba umuze ekhala ethi indawo phela lo muntu ade efikile efika uzongilobola. Bukacabange benginesikhathi sokho sokuthi ngiye kwama-event, ngiye kwama-gig. Kodwa ubukunaka. Bengenza ngisho make sure ukuthi ngiyamnaka ngoba igolide lami. Kodwa-ke lona-ke lakhetha-ke ukungiphoqa. Yo, wena uma uzibhekela nje ngokwakho, uma ucabanga nje isayophinda ilungiseke kodwa into yeni. Noma ngabe kuthiwa anithandanike, ukukhulumisana nje, ni-check-ane ninjani, hayi ngi-right mina, hamba kanjani, usebenzaphi, uhamba kahle empilweni, nani. Noma ngabe kuthiwa i-relationship ayisahlanganiki. Sisami phela ekugcineni ngumuntu, angeke lokho ngihlezi ngiqumbule. Sesingabo lo muntu masibingelelana sibonana endleleni njani ayaphila sihambele Kuphelele lapho. Ya kodwa mase eqala inkinga phela ngifuna sibelane. No my sister, mina sengimove on, nawe ngicela move on, angikuzondi nawe ungizondi, impilo yakhe ibe right nami ibe right nje phela. So uyasiphikisa lesizulu esithi amanzi la ake amakhona ayaphinda futhi. Hayi ngeke sisami. Indlela ongigalaza ngayo. Hayi ngiyasiphikisa. Uyayisola njengoba lento ngisho. Hayi ngeke ngiyasiphikisa mina. Uyaphikisa. Hayi ngiyasiphikisa. Ngoba manje okunye phela kumele ubukumuntu uthi uqale uma enza iphutha ngoba ngikutshela sisami ukuthi bekiphutha lakho lokuqala. Okay, ngumuntu nami kumele ngamukele. Ngimbona ukuthi okay uyayisola yini amaphutha enakhe. Manje uyaphika ubufakazi obukhona yonke into. Wena ucika ukuthi waphika. Waphika. Ngoba uyakhombisa ukuthi uthando belukhona for yena. Okay, yebo uma umuntu uyawenza ukuthi nami mhlambe ebengangithole ngiphezulu komuntu. Oh yes. Kodwa-ke naye ubona ukuthi uzothatha kanjani, uzongixola noma yabo phela umuntu kumele umuzwe la ngaphakathi. Okay. Njengoba uceliwe nje ukuthi usondela nganeno ukhona Nkosi yami. So mhlambe ke ngabe ukulungele nje ukuthi usinikeze isikhathi sakho, ungivumele ngihambe noma ke sihambe sekubona sokhulumisana nabo, sixoxe umbone elapha mkwakho and muhleke. Muhleke umuntu wakho wakudala muhle. Uzombona futhi manje uyilungise right. So ready. Hayi. Sisami ngiready. Sha. Afethu bathi ubuhlungu betshe elisesicathulweni buzwiwa osigqokile. So angazi noma sokukhona ukuxoxisana kahle. Kungavuki yini okubuhlungu kakudala sigcine sesilizisana, angazi kodwa ke asiye kubona sobona phambili. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani. Yebo khona kubuhlungu. Kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki. Icwile kanjalo ke imali yakho. Sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho. Sondela Black Life Traditional Pharmacy. Uthole ibhodlela elihamba nesiwasho. Ikhombo yodumo. Kuphela amathunzi amnyama. Kuvuleka inhlahla zakho. Uma ngenelele Clever. Ubuye nayo izwa lemali. Uthole le combo ke kulula kumele ukwenze. Faka i-order namhlanje ku 062 219 7748. Umsebenzi wethu ukukudilivela wena uma ufaka i-order noma ngabe kuphi magumba nomhlaba. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Welcome back to another episode of Isongeso. I am so sorry. Yazi sesengisebenza nayo yangihlukumeza. Yenzeni What are manje you Chom? doing? Anyways, Chom, it's fine. Anyways, ngithanda ukuthatha leli thuba ngibingelele again kwisiqephu sethu sithi Isongeso right here on Black Life TV, and also ekubalekile ngifuna ukuthi ngikushiye nami yabo ngikwenze nje kusa early iqala ishow. No, this is the second episode. Agir. Yes. Phela ngibuye goal Agir. Oh, 2 minutes sisegol. Awu khali lalela ukuba mina ngihlala uthuba isegol ngizobuya sengikhuluma isizwe straight. Kodwa sikho ke lapho. Please ukuthi noma ukuthi yena umuntu othandayo ukubet, make sure ukuthi you register lapha yana ku Easy Bets. Kulula kakhulu into oyenzayo usebenzisa i-promo code ethi BLACK50 BLAQ50. It's so easy, and uyazi ke ukuthi umuntu othanda ukubet uzovela uyitholela u50 ukuthi ubethe mahala. So it's so easy like that. So ungakulahlekele lithuba mfethu ngiyakunikeza. Register nje wena wakho umsebenzi bese emva kwalokho usebenzisa i-promo code ethi BLACK50, emva kwalokho uzothola u50 ukwazi ukubet. Kodwa ke silala isikhona Chom. Naloku daba selivela beke eThebeni la Stufuza usisi usibhalelile waseyachaza kudaba ukuthi khona uGuy. Ngicabanga ukuthi uyena uGuy lo sisi wami. Yebo uyena. Asho sasilenza ngephutha. Asilenza ngiphutha siyakwazi ukuqondanisa. Na kanjani? Ngekusenze lutho. Anyways, anywho, angazi Stufuza usisi ubhalile udaba wachaza ukuthi meno husband neseyibone unkosikazi naye wife esezoba no husband. Balungisa wathi inkomo zenza lutho uGuy phephethe. Uthini uGuy mexoxela mhlambe Ukhulumele naye ungichazelile ukuthi akavelanga nje wathembisa ukuthi uyeza ekhaya la kaMathuma. Kamanxuma ngiyaxolisa kakhulu. Akavelanga nje wathembisa ukufika wangeza mhlambe bekuyiphutha uthi bekuyinhloso. Ashu. Bevele ehlosile. Ngesimanga sokuthi inhliziyo yakhe beyiphukile. Ngenxa ye video ayibona ithathiwe unomunye umuntu. Yashuthwa umngani wakhe wambonisa ivideo. Mhlambe ke ngabe uyayazi leyo video ngoba uthi wakubonisa waphika wathi akusiwuwe. Uyayazi mhlambe leyo video ngibuze nje. Sanibingelela. Ngiyabonga futhi ukuthi niphinde futhi nimbize. Ngiyabonga nawe ukuthi ubuye wabakhona weza la le show. Ivideo wangikhombisa mina. Hawu. Mina ngixoxelanga ngevideo. Lutho ngiyayiqala nqa. Ukuthi phela bengazi ukuthi ivideo wangikhombisa. Kodwa Chomi ngibuzile ukuthi ikhona yini into ocabanga wathi wenza awukazi uchitha awukazi wenze lutho ayikho nje futhi into engakwenza lokho. Kodwa namanje nginalokho nje manje ngimile lapho. Hayi qhubeka ke sithanda sami. Okay. Ngiphiki yona. Oh awuphiki ukuthi ivideo ayibona. Uphiki ukuthi akusuwena lo. Asimina loyana yena wathi wangibona umngani wakhe akumina. Engasali ngaphandle ivideo yani. Ngoba washo njalo. Kanjani manje? Ubudingala uthi kanjani? wayeqeda kusuka endlini yakhe benza izinto zabantu abadala ezenziwe abantu abathandanayo. Waqeda kusuka lapho waya kwenye indawo ethe uya kubo. Wayethe uya kubo right? Yes, wathi uyakubo. Yes. Wangaya kubo. Waya kwenye indawo wayokwenza izinto zabantu abadala futhi nomunye umuntu imani ke wo bathatha ivideo same day. Same day. Ekade suka endlini yakhe. Wo. Waqeda ukushaya bra wami. Waphinde wahamba oshaya. Wethu. Wawusebenzisa yiphi kanti ngalesa sikhathi uphinde lapha? Cha sengicela ukubuza Ntuthuko uthi kwenzakalani same day? Same day. Mina ngihamba ngiya komunye umuntu. Kanti le video engangikubonisana Ngachaza nje ukuthi akumina sekumina ngiphinde ngichaze kangaki ngoba lokho ngakuchaza. Ngabe mhlambe akumina. Wahamba ngazi impahla lezo owabuyigqokile usuka kimi waze waya khona laphayana. Kusho ukuthi wena Ntuthuko yonke lento eyenze kumina akuyenziswe mhlawumbe leyo video leyo. Lesase yaza wabenza lento eyenzile kumina. Bekumele. Ngobani? Ukuthi ungizisa ubuhlungu. Hayi kanjani ngoba ayikho into ebengakwenzeli yona. Imali. Ayikho. Umuntu mengase kuthiwa ufike walala nawe ayolala nomunye umuntu akuzwisa ubuhlungu wena lo muntu. Kuyangizwisa ubuhlungu. So indaba uphikisa abantu uthi ubuhlungu. Kodwa manje wangaze yenzeke kanjena ke lento ayenzile. Bekusuka ushawa omunye umuntu uhamba oshayisa omunye umuntu. Wangizwisa ngayo kubuhlungu ngaphandle kwaleyo ndlela leyo esuyenze ngayo wena. Usebenzisa inkomo eyodwa. Yephi? Kanti ukwenzileni? Cha sengiyasho ukuthi mawukuthi uyena yileyo video leyo bengeke mhlawumbe angizise omunye ubuhlungu ngalendlela leyo ukuthi hayi lokho akwenzile. Mina angizange ubuhlungu kuwo wonke amandla lawo esenganike kuwena isikhathi sami na yonke into yami. Yangazi ukuthi ngumuntu ophefumayo kodwa ngenza make sure ukuthi kumele ngihlezi ngibe lapho kuwena insuku zonke.
nsuku zonke. Nakolova nje mfethu, kade Awu. ushaya Awu. uyoshaya kusho ukuthi wena khona la ungafikanga khona. Hayi. Yazi ukuba umngane wami wayengekho lapha nokushuthi nje ngabe nje mina nje Uthi nawe wawuthembi mina mangisi cha kumina. Hawu, ngiyakutshela nje ngakhombisa ividiyo. Mhlambe I-video wayenqunini. Sisoma angithanda nokuchaza nokuningi ngoba ngendlela nami lento sila ikhanda lami ingakho nje ngathi bengathanda. Kodwa yena umuntu wayengabona ukuthi uyena uma ukuthi umyamtshengisa. Yabo sisi wami ukuthi la video ngithandanga ngisho nokuyigcina kodwa umngane wami ngathi unayo kodwa manje nje angayibona naye ayibona ukuthi uye uya Efike nje emhlabeni unevideo umngane wakho nezinqaze ex yakho. Uma ukuthi awuyigcina nanga leyo video, uyamind ukuthi simfanele umngane wakho asisendele kabusha leyo video. Yeah, good. mina sisami ngiyamanda. Uyamind. Ngiyakusendele wena, uzosendela thina sizoyibuka Yes. thina sibuka ukuthi akusiwuye. Sifuna ukubona izinga. Ayikho inkinga senza. Oh, uyavuma. Ngiyavuma. Uyavuma ukuthi simfanele umngane wakho. Yebo ngiyacela. Userious? Yebo ngiserious. Hayibo, umile uthi again. Asimfonele. Asimfonele. Asimfonele nani. Ngiyacela misifonisa. Hello? Bafamba kanjani ukhuluma notuthuko la wona asukazi. Ikabi yami kuhamba kanjani Number 1 bafe ukuthi angikho right phela awungisendele le video le wangikhombisa yona uzubone le ntokazi ngisafisa nokuyisho igama la izigili imanga lapho. Hayi bonto into yenze ekudala nje ngoba uthi wadla kulo muntu kwenzakalani mfethu? Bafe lo muntu semane wangifikela namakhamera ngazi noma usefuna ngitrende yini sengivela yonke indawo manje abona nje lana. Awu isendele le video bafu ngifuna ukukhombisa abantu la uyaphika ukuthi uyena loyana. Hayi mfethu leyo ngane leyo namanje unesibindi sokuthi uyibheke futhi umuntu ephike futhi umkhombise nobufakazi kodwa futhi ezokubhekela-ke futhi ezokukhombisa. Awungisendele bafu awungisendele. Yiphi inamba le ngoba ngathi akuyona phela inamba yakho kule noma kuwena ku-WhatsApp wakho? Usende ku-WhatsApp wami bafu ukuze ngikhombise abantu ngala. Okay mfethu hayi alright nkabi yami awuthi ngibheke. Okay bafu. Sharp. Senibuzo. Usayigcinele ni ivideo izinqa zentombi yakhe ex yakho. Cha sisonke nje. Uthi nje. Cela ugade ifoni yakho ke. Okay. If ukwenza ukubona ivideo ungaze ungene kuyona ngoba uthe awusafunele ukuyibona. Uma ubona ivideo ngicela ukuzingenela mina. Nami ngifuna. So ibona ngathi izinqa zase siyazazi nje. Ngempela sisoma okungenela uyibukele. Iyona le WhatsApp yakho le? Yes sisoma. Okay na. Hayi ngangitshengisi mina. Akuwena lo yami. Cela ukubona. Akusewuwe lo? Bona nje sisoma yabona nje sisoma ngize ngiyahlanya nje manje sisoma hayi. Ubani lo? Uyiwele? Uyiwele? Cha. Ubani lo? Ba lo mjidi. Kwawulala nobala. Kwakusuku futhi uphuma ngalo endlini kuNtuthuko. Yebo wakuyilona. Ubekwa yini manje Awuthi ngiyaxolisa. Hawu hayibo. Ngiyaxolisa. Wofika yini ukuxolisa ngalo lolu suku lona engangikubuza ngale ngikubuza kahle ngingathethi na ngikhuluma kahle. Laqoshwa libhekile ngiyaxolisa. Ngichaza ukuthini iqosha libhekile? Ngiyaxolisa. Nomuntu engimaziyo. Mina bengazi ukuthi ngiyazana. Yekela ukuthi bayazani isiphi izathu sokuthi ambulale ushayisa omunye umjidi uphuma kumjida wakho. Angazi nami ukuthi ngangingenwe yini. Wawuzizwa kanjani? Isho iqiniso vele seyachithekile lamanzi mfethu. Angizazi nami ngangenwe yini. Hawu, Angizazi ukuthi ngangenwe yini. awucabanganga ukuthi ngelinye ilanga uyokubamba uyabona uyoshuthwa phela thizeni. Bengacabanganga ukuthi nalento futhi aseyenzile ukuthi ngaze kube yona ivideo le ukuthi izibe kanjeni. Ngikubuza yini bengaka leyo wongasetholi la yini ngoba awuthola yonke into efunayo ngaso sonke isikhathi. Khuluma iqiniso. Yabo ngayalanga kahle kahle ngangihamba nabangani bami kaphuma vele ngiye kubona. Okay. Ngabe sengihlangana lo guy mina ngangingamazi nokuthi mhlambe ngiyazana naye. Ungabusaqama phela manga manje. Ngangazi ngempela. Wayekushela kodwa. Yes wangishela. Okay. Yes. Nasenajolo. Wayengishela.
Bese ngalela ngaleliyana savumelana vele ukuthi hayi okay amunankinga ngingahamba nawe. Wangasho ukuthi ususishayisi vele kade usumshayisile umuntu wakho wangempela. Cha ngitshelanga lokho. Wasebenzisa yona le nkomo leyodwa. Ufuna iclosure yani ke wena njengamanje. Ufuna ukwazi ukuthi wenza indaba. Awusibona izathu uthi ukuthi nakubambisa udonga. Sengiyasibona manje. Usibona manje ngoba phela uyayazi vele phela lento esikhuluma la. Ukuthi bengayitshela ukuthi lokho kuyena mhlawumbe ngingafica ukuthi kube yinkona ngempela leyo nto leyo. Awuyayiswa yindo yiwayinda Ngokwazi kwakho ubone ukuthi wazoxola nje kalula nje kudlulwe uqhubene impilo kanjalo. Ndize nje ngimoyeni. Ujwayele kanjani nalo bra wakho? Ubra wakho. Awu ubra wami. Ugele uyazi ukuthi ubra wakho lo. Lo wenayo wengazi usubra wami umuntu engimazi kanti ubram lo ngazana naye kanti naye ukho. Uzoyibona yonke lento. Athi ngoba umngane wami angiboni ukuthi engangikhola ukuma ngitshela umuntu ngoba uyazi ukuthi ngendlela engimthanda ngayo uyabona naye ngihlezi ngijabule ubusuku nemini. Wathi ngicela ukumkhombisa iproof ofakazi ukuthi nayi into ayenzayo kumnyama. Akubona nokuthi akaneliseki mina sifuza ngaloko ngicasi uyena nje kuyena lento le. Mina sesama angisayifuni into engihlanganisa nayo. Mina into engifisa ukuyazi. Ngiyasolo nokuthi ngizele ndi la namhlanje. Uthe uNtuthuko ukwenzela konke. Yini eyenza ukuthi uzukwazi ukunikeza omunye umuntu ithuba nje ebekwenzela yonke into. Ngashawa noma bengekwenelisi. Wahalela uganga. Hayi ngangiganga. Okay. Ngoba benginelisa. Hayi ukuthi mhlawumbe ngizothi ngiyakhala la ukuthi nekhona intampe la walekha khona. Angazi ngimambe nomunye umuntu. Yo. Manje umisele ngani ke? Ufuna kwenzekeni phakathi kwakho naye? Uzophola kanjani? Ngizocela ukuthi njengamanje ngixolise kuwena Ntuthuko nokuqambela amanga lawe engawaqamba. Ngiyaxolisa ngalokho. Hayi siswami noma ungaxolisa noma ungathini mina sengirathi sengimove on sengimtholile umuntu omusha engizokwazi ukuthana naye ngiqhubeke naye nempilo phambili. Ngoba ngiyabona ukuthi ngisho mothu uzoqhubeka ukwenza lokho uzoqhubeka futhi uphile. Ngoba ukuba wavuma ngale yade ngabe mhlawumbe izinto sezirathi. Hayi nama sports asikhuluma iqiniso Ntuthuko. Ukuba wavuma ukuthi hey mina lo yani wena wangaqhubeka ushaye umuntu omaziyo sathi shawa umuntu omaziyo nawe elokishini. Ngangilo ngiqamba amanga ngoba ngangazi ukuthi vele ngeke uzungixolele vele. Amanga asuka lapho vele amanga wakho. Ngiyabona amantombazane. Sure. Asifani singabafana. Ukuthi ngihlezi nisho ukuthi abafana bayafana. Wawungaphinda umthande mevumile nje athi hayi izinqa zami lezi. Yabo ngikukhombisa sephambili. Kodwa manje wangakhombisa. Ngiyaxolisa. Hayi siswami hayi noma usungaxolisa hayi soxolisa abanye. Kodwa I'm happy ukuthi itholile iclosure. Ngiyabonga ukuthi nami ukuthi bengazi ukuthi amanga wami kahle kahle wona nawe abanjena. Ngangitshela ukuthi mina uyabo mangiloko ngithi nje akumina ngiloko ngithi hayi akumina. Esengibelesela ngithi hayi bo akumina. Uyabo uzongikholwa. Eyigqima ingozi. Kodwa manje nasegqima ingozi kanje. Awusenayo umuntu awunayo umuntu omusha manje. Nginayo uqamba amanga. So ubufuna ukuhlangana naye uNtuthuko ngesimanga ufuna uxolisa hayi ngoba ufuna ukubuyelana naye. Cha ngingafuni uxolisa ufuna iclosure. Okay. Ufuna ukwazi ukuthi ufuna ngazi ngoba lento lena ngeke ngithi noma ngihleli ngiyayicabanga ukuthi hey kambe kunento eke yaba kanjena kumina kodwa ayikhohlakali le wakwazi ukuthi uyikhohlwe nje into kanjena. Manje sekunjani ukuzwana kwakho nama parents wakho since nawe wawuthenjisiwe kodwa kwangenzeka lutho bakubheka kanjani nje ekhaya kusuka lapho kuze kube manje abakazi baze bakugcone nje ngokuthi hey mhlawumbe khona omunye nje washitshela ukuthi kuza bakhonga ijikijiki salungisa dololo akuyona mhlawumbe ihlaya yes oyona inhlekisa ekhaya like egcekeni lasekhaya cha ba accepta ukuthi uyazi ke omalume nani ngisho wasebesithi bayibuyele endaweni zabo vele bathi wena hey wasezenza izilima yebo into kanjalo umakhelwane futhi ke mina nginandaba nabo ukuthi whatever bayicabangayo okwabo kodwa manje bazobona ukuthi njengamanje ngila ekhaya ngibhalele la ekhaya ukuthi na kwenzakalani ima kugayi lo wamshayisa emva usokushaya uNtuthuko usinda ngiyabuza nje ngokungathandi kwakho noma uyena wakuziba kwagcina kwenza le uyena wayeloko engizibile yena lo wamshayisa cha
Okhuluma ngoGayi loya. owamshayisa lo wabanjelwa yena. Cha, sangakuyeka lokho. Ngoba kwayona ivideo angazi ukuthi iphume kanjani. Mhlawumbe bevele ufuna ukuprove ukuthi khona into engiyenzileyo yabo. Ngoba njengamanje ngalela langa nje. Yebo. Njengamanje ngithi ngiyachaza ukuthi ngangingazi ukuthi mhlawumbe bayazana kanjani. Ngangitshela ukuthi nami ngiyayigangela nje. Hey amantombazane, ngiyayibuzela nje mfethu, angazi ungangitshela angazi angizenza umuntu ongcono lapha, angikaze ngikwenze, but ngifuna ukwazi ukuthi akhona ama chances vele ukuthi ushayeke la uphinde on the same day same uphinde ushaya kwenye indawo. Siswami nami yilo nto engiphatha kabuhlungu. Usuka kimi. If singadlulisa noma 2 days at least 3 days. Uyakuzwa lokho siswami like uyasuka kimi uyahamba kapheli nje like usuka kuwena bro. Asifasile ukujaja kodwa asikujaje asikuvele sakwadlula ke ukuthi nje iclosure phela. Iclosure ivele nami ufuna iclosure hayi ukuthi kanjani. Hayi. So yazi sesiyicabanga nje nathi isimo sazama ukuanalyze ukuthi is it possible kodwa phela ngiyenzeka ngoba ke na ngoba ushikanile. Kuzoba ngathi phela hayi umakotshonjani. Kodwa asikhiphe kuthina. Asikhiphe kuthina bese. Asikhiphe kuthina girl to girl. I think abanye abantu besifazana bakuthathisa njengokuthi yes umuntu wami ngiba naye manje siphinde futhi. Bakuthathe kalula ukuthi hayi akusase umuntu oyedwa lo. Ngisangenza nanoma ubaba. Okuyinto engayiphasisi ke mina le angivumi Nkosi yami. Kubona ifana nama round. Yes. Shaya round kusho ukuthi round esibili wayishaya emgaqweni. Hayi asiyeke le ndaba ngoba ngiyabona umsebenzi. Siswami nje cha. Ngamanelisa siswami. Washaya ama round na. Wanela siswami. But ngicela ukudlulisela lamazwi la ngithe ngikhuluma naye sisoba u2. Yo. Ngambuza ngathi mina ikhona indlela noma ngabe kuthi i-relationship yenu anisezobuyelana. Ikhona indlela ukuthi mhlambe akwamukele if ukuthi uyambulisa akuvumele leso sikhathi ukuthi mhlambe kuze kube ne-conversation ende wathi hayi no akanankinga angavuma if uyakubona nanoma kuthi usenkingeni angakhona ukukusiza kodwa okunye nokunye yabo so angazi ukuthi usepholile noma akakapholi yini so ngokumazi kwakho umuntu wakho akudala ngiyacela bandla awuzama ukumthoba lapho nalapho angisho ukuthi umthobe ngelokhuzana cha angikho lapho ngoba ungayisebenzisi ngenye into omazi esayithanda mhlawumbe umkhiphe noma angazi angishayela umthetho intombi nje hayi yes but noma igift ke Okay ngiyakuzwa sisi kodwa yabo njengamanje ukhuluma ngale daba lo ngiyabona nje naye ukuthi kwamanje naye leyo nto leyo iyamphatha kabuhlungu. Yes akekho right. Ngeke ngingamphathi kabuhlungu nami ngiphethe kabi. Ubuka leyo nto leyo. Futhi ngiyabonga ukuthi mawusithi uthuko okay usungaqhubeleka sibingelelane nala sihlangana khona singahlangana nje kodwa hayi ukuthi siyangale ngiyavuma lokho vele ngikuphoxile vele. Lokho ngiyalivuma nje iphutha lami kakhulu. Futhi nami nje ngayiphoxa nje nami ukuthi hawu sengintombazane yenza izinto ekanjena yabo kumuntu osanda khona vele kuwena ngaphakathi cha kwagcina lapho sisi ungaphindi ukuvusa kwagcina lapho baqala kuze kugcina awungaphindi ukuvuse mngani wami umuhle kabi ngiyabonga nje usunalesi thuba kokunikeza lona ukuthi sizabuye sixoxe okay vele nawe usunawo umuntu wakho nami senginawo umuntu wami niba nabantu benu yes so but ngiyabonga kakhulu ngiyabonga isineke sakho usilalele ngiyabonga ukuthi ugcine ngokufika ngiyabonga nje ukuthi usihloniphe kakhulu akusinikeze isineke sakho isikhathi sakho wasiza ukuthi sifuna ukuthini kuwena thank you very much mhlawumbe ke amakhasela yinje njengomuntu osethanda ukukhula ongayisho kubantu abano 14 15 16 abokuyimali beqala ukubona ukuthi hayibo kanti content nje la emhlabeni asebeyenza mhlawumbe ngokuphindelela be-enjoya bengayenzi ngoba nakho isuka emzweni beyenzele ukuthi bayakwazi ukuyenza mhlawumbe ungafisa ukuthini ubakhulise nje njengosisomdala njengosisomdala guys no man yazi ngiyacabanga ukuthi indlela esikhuliswe ngayo ayifani and mina ngikhumbula ukuthi ugogo wami into ayihleze eyibalula kakhulu ukuthina as girls growing up when I was still a teenager ukuthi ayikho into ebalekile njengenkomo yakho yes inkomo oyiyona into odubula ngayo ngisho noma sekunzima dubula sense fethu like mufuna nje ukuthi izinto zakho ihlangane igcine le yanto mfana so ngiyicabanga nje njengoba ngisho ukuthi
ngakhula ngabona oh okay yabo okay mase ulahlile uyisolo uphatheke kabi and usungakhalela into eyiningi usukhalela inkomo. So first let's try as abantu abakhona abakhulile sifundise izingane nabantu abaza emva kwethu abakhulile. No man, ungayisaphazi lento le ungayisakaza ikiwi noma ikephi. Iyona into ehamba nesifundisi sakho everywhere. Imagine ngoba usemove on ugel. Umuntu wakhe ubuka le show. Boom. Indaba wena uyakwazi ukulala nabanye abantu usuka komunye umuntu. Thola ukuthi ngiyasathemba. Kona ngiyakuzwa uma ukhambisa umntombi. Yes kubalekile and kuyigugu kakhulu umuntu esifazane. Esikhathini samanje kufanele uthi uphethe nabo ngala but ungathembeli kubona because kuzophela ngepheze bukhona. Siyakhula, sihlangabezana nabantu, uzuthola usunikela nangabo. Kufanele wenze sure ukuthi okay now bukhona vele ngiyavuma but khona nenye imfundo obvious. Knowledge is power. Yes. Yabo nje asifuna ukuhamba ngasimeli ngokuthi wena uyintombi. Ngeke uhlezi uyintombi. Yes khona abahlezi uthola ukuthi una70 usekhulile, semdala akasalindele umkhonyane, uright, and ukuhloseleni ukuhlala kanjani impilo yakhe. But ngesifani. Asifani vele. Ngesifani singabantu. So iziqhenya komntombi bakho but ucabanga ukuthi mhlaba phela yinenye ephathekayo e-right oyothi okay ngibeka phezulu kwetafula solo lazidlile. Nokunye futhi engizama ukuthi yabo umntombi njoba esho ukuthi igugu lakho noma usubusebenzisile phela musuku abuse silapho nje ekutheni usuyusebenzisile wenza akube nalokho ukuthi unembeza ukuthi ngeke uhamba usakaza ikiwi ukuthi uqedisa ikiwi usakaza ngala like umzimba wakho akube leyo nto nje ukuthi ngeke akangazi lo yabo ubheje ngawo. Manje njengoba sesibukisa izinqa zakho ayithini into eyenzeka nini le nje sasibona ama video namanje umngane wakho igcineleni ivideo ex yakho vele i-delete bro. Hayi naye akayidelete mase nikhuluma nje noba u2 umtshela uthi delete la Shandisi naye akayisusi yabo angisho awuthandi nawe ukuthi akayithandi. Yes akayisusi Kona kwenzeka lokho kodwa nje namanje futhi ngisaxolisa ukuthi ngwaqala kuze kugcine. Hayi sonke fana sawenza abaphutha ayisingo lesephile emhlabeni. Asijudge. Yes sando sami ngicabanga ukuthi phela kanjalo uhlelo lesila namhlanje angazi wena ngicabangani what's on your mind right now? Mina into engistressa kakhulu ukuthi into uma ungabhekene nayo wena ingenzekanga kuwena mawuyizwa ixoxwa abanye abantu uthatha uyahleka sometimes uthi uxakwa ile telilanje usho kanjalo ngoba nakho ayibhekile kuwe. So into engifisa la ngiyakhona ngisekuthenini lapha kwi-comment section banakho ukuthi bavele banwebe nje bakhuluma nanomi kanjani simanga sokuthi lezi zinto lezi sikhuluma la azenzeki kubona ayibhekile kubona ngaleso sikhathi. So uthola ukuthi manje because ngiyazi ukuthi mase i-video yeni iphumile na kanjani nizofisa ukuya kwi-comment section. Ngifisa ukucela ababukeli nabalandeli be-Black Life TV ukuthi yes bangabeka lokho abakubekayo but hayi ngenhlamba hayi ngokululaza isithunzi somunye umuntu njengoba ezela yena bona at least bakwazi ukuveza kakhulukazi sisobhalile kanjani bona abanezinto eziningi ejulile abazikutsile abaqashe kanje ngoba nakho besaba ukuthi ingabe abantu bazothini. So ngifisa ukuthi ihloniphane lapha kwi-comment section. True, I love that. Nami ngizofakazisa lokho kushiwo yena uStufuze Ntwezo kwami ukuthi it is so important ukuthi siyakhulisana njengathi as Black Life TV ukuthi suke sifuna ukuzosiza njengamanje sekukhona isixazululo sisitholile closure abantu sebe right. So nawe uma ucomment lapho uvumelekile vele ukuthi usho ucabanga kwakho and siyakuhlonipha lokho kodwa make sure ukuthi awumlulaza omunye umuntu awumenza aphinde angazizwa as umuntu osangakwazi ukubuka ikusasa ngendlela ehlukile 100%. Thank you. I think that's for now. If I'm ikhiphani isikho e-pharmacy kunama products amasha umuntu onecala elingapaid okay uyakwazi ukusizakala bese kuba khona uthola ukuthi bambulele mhlawumbe umdubulile noma bamgwazile abenzi bobubi eze kuzophuma isidumbu ikhona iproduct yokuthi bacuphe isidumbu ukuthi laba abenzi bobubi baxabane bodwa babulelane bodwa hayi ngoba nakho ukuthi si promote ukubulalana no but kuhlungu uthola ukuthi yes closure iyona ebalekile bese uba khona iproduct uthola ukuthi kade unekwakho uhlalele nje kamnandi mhlambe wakhohlwa ukuvala noma uvalile baqhekeza bangene bathatha izinto awazi ukuthi uba noyithathile awazi ukuthi uphuma ubhenga kuphi khona iproduct ke eyenza ukuthi umuntu okuthathile nje ngesandla sakhe umqondo wakhe uduke hawe ma uphambane yes
ngikaNomtsholi asikhuluthwanga kanjalo kakhulukazi amaZulu mhlawumbe amangisi angakwenza lokho kodwa amaZulu nje ekhaya lethu umsanumtsholi bafethu nehunga-ke ngibulalele kakhulu bese kuba khona i-product yokuyekisa utshwala Hawu. isikhona nayo bese kuba khona futhi i-product uthola ukuthi ekhaya ufuyile uney'nkomo ney'mbuzi ufuna ukuthi zande khona umkhumiso akhona futhi kuningi njengoba kuwumhla ka-5 kungesikhathi singakanani kusuka manje kuyoyela umhla ka-20 kuzobe kune-special Thoma ka-Enzo so umuntu osifazane nje othi sengimsebenzise kakhulu lokhuzana wami yes ngifisa ukuthi indlela thizeni yes simbumbe yes ubona umntwana uthola ukuthi uzaleke kabuhlungu ikhanda alimanga kahle yes kuthiwa ulokhulile yes nempumulo ulenze i-English nose yes so zikhona-ke nama-products anjalo abantu besifazane nabantu besilisa nawo asibashiyi ngaphandle uthola ukuthi umnumzane uyavuka yena kodwa uvuka sakhathala mhlawumbe ushaywe inzululwane noma unesiyezi mhlawumbe ashaye 3 yes mase yalala khathala yes ikhona futhi ne-products yabantu besilisa ikhona ne-products yabantu besilisa ikhona ne-products yabantu besilisa so kukhona konke abantu umuntu usola ukuthi ushaywe i-stroke umlomo mhlawumbe ebusweni abusaqondile ngendlela azalwa ayiyona uphethwe iy'nyawo amadolo umgogodla umuntu nje ekhaya fanele afone abuze ukuthi ungabe ukuthi ninakho na thola kanjani ku 062 219 7748 akekho umuntu ozobhedelwa into zakhe ekhona uStofuza usechazile futhi udaba ukuthi kahle kahle ufuna ulungisa izinto zakho wenze njani sebenzisa le number sekade ichaza sina ke Black Life TV siyabonga kakhulu thank you so much for watching Black Life TV sikhona bafethu for you not for us so please make sure you do subscribe like bese uletha ama comment healthy ngicatha kokho kunye isanda sami thank you so much for trusting us ukuthi singakwazi ukusiza odabeni lakho asikujudge njalo yeke enye inkulumo yethu uqhubele phambili forward we go we out thank you bye